uQuesta no-KO lapha sesocela ukuthatha lethuba sithi ukunika uDuncan Scuva athi ukukhuluma ngomfowethu la esiyombeka lapha emathuneni. Leqheqhu laseBackville abathi uPapa Pen lecathi rap umdlalo bheka manje ngizolifaka esikoleni busobu yisiqwembe nentshebe engathi intabo zebheshu ucathi rap isikathami nomlomo nuka intelezi uphambanelwe imizwa ezithombeni uphosa njengethekeni inkabe njani epakishile esipintsha ngamabhlukwe khona ukushaya amanzi lana somiza ukhulume shono mfa khona usiya umrap ubaba nje ophaphaya usinayo ungalikazi labantu without ama-feature kuyaphetha ayikho hit ebhono wena zonke le ngoma uyazithenga nama-views ku-YouTube usiyazi na uyawathenga ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni uyayikhokhela umonakalo osuqalile Papa Pen uzokhokhela ulala kanjani kuleyo ndlu wazi bhilonga kuKhwesta Scuva kanalo uzwelo iza ngenkabi kodwa ukwazi nokubulala neverse usizulu ugqoka iskin